Kuhlelo Abaculi Bethu namhlanje silomculi womdumo kaMaskandi odabuka eTsholotsho kodwa osesebenzela kweleSouth Africa. Igama lakhe kunguSbanie Dube. Ohamba njalo ngegama lokuthi Bantubayefan'ezweni. Uphethe ke idlalade lakhe elitsha elilesihloko esithi iParmalat. Nangu exoxa lontungameli nkomo weStudio 7. Ushaye papa nasengathelika abashaya Ushaye papa nasengathelika abashaya afana Ushaye papa nasengathelika abashaya afana Ihambule ukulo Ihambule ukulo Ngiyabingelela kubalaleli bonke beStudio 7 ngokuzalwa ngidabuka le eTsholotsho kwelangakithi esigodini sakwaGombalume induna engiphethe umsikana. Umculo ngiqale ukusebenza ngeminyaka yama 2011 kuningi esengikwenzile ke emculweni ngisebenza kakhulu nama artist ngoba yimina wasungula uSbanie Studios esisiza kakhulu ama artist ngiyethemba ukuthi abantu bazojabula mangabe belizwe leliphimbo. Waphinde wasongale kwahlambule bizizwe madoda kumingane ongabhisiyo kulesigaba senguye amagcala ahlazana lapho kudlalela khona zonke lezi zinto ngiyengabona lokho sekungikotela zulilahla bemini kwalasejwani ngeminyaka ama-19 lapho sumbane kulo lonke likamthwakazi imbuzi amavava emboba ngazo zonke zembili bavika bavakazela isongo zamavakazela ziyangicitsha mina kulonyaka iyoba nje sithele nayo hayikaze yabela inkuzi engenampondo zeyigoza ziyiqedi ngudu ngiliphica ngokodo elingelamaqondo lushobe ngentaba eziyishumi ngaphezulu lashomalatuma ngimhlaba ngidemba inkani ukhona ushikilisa intombi yesokeni yingodlanduku inkosi yamagozo umthetho uyahluka umboka mazeke. Abangathanda ukuthenga umculo wakho kumbe ukuxhumana lawe bakuthola njani? Ngiyatholakala kule nombolo ethi 074 7160 190. Kathi-ke ngiyaphinda ngitholakale futhi enkundleni zokuxhumana uyofika lapha kuFacebook uthi wena uSbanie Studios SA uzobe usiyangithola oTikTok uSbanie Studios Instagram kanjalo ngokuhlala ngiseGoli eThembisa la ngitholakala khona. Ubachiyela wapha amazwi abalandeli bonke abalandela umculo wesintu umculo kaMaskandi ngithi kubona azibuyele emasisweni ngabe bonke abalandeli bayahlangana bewulandela umculo wethu kaMaskandi bewuthenge sihlangane sisizwe wenzele ukuthi nabasakhulayo beqhubeke beyibambe. Siyabonga kakhulu. Into
ngilethemba liwukholisile umculo kaMaskandi okabantu bayafana ezweni. Silugqiba ke lapha uhlelo lwethu lalamhlanje olivalelisayo uBrexit Jeremiah. Siyalibonga ngokulalela kwenu. Asibeke ithuba elifanayo kusasa ku Studio 7 kusukela ngo7:30 kusiya ku8:00 ntambama kuhlelo lwezindaba zeZimbabwe. Tinotenda nekuteerera chirongwa chedu. Teererai zvakare mangwana kubva na7 p.m. kusvika na7:30 p.m. apo tinokupai nhau muririmi rweshona. Lilani Murara zvakanaka muri yeZimbabwe.